ngiyavuma ngezwi ungayophakamisa kancane ma ngikhona ukucula ngiyavuma ngezwi uJesu kaDavida ngayami usana wangisiza ekuhluphekeni uyeza akabizwa umsindisi wami ngoqoka ezinjani mohla efikayo ngilungisele wena yonke inhliziyo yami nginikele kuwe ongumhlengi wami mayikhothame kuwe ngeqiniso Nkosi ngakho ngikhululwe nguwe ekuboshweni kwami seziqatshulwe nguwe izibopho zami ezangidelisayo kalahla impilo yami sengiduduzekile ekukhaleni kwami. Siziphandele ishuni ke lapho asazi ukuthi liculwa kanjalo. Likhona iculo liculwa kanjalo kodwa ke ifithile nala asazi ukuthi iculwa kanjani le ngoma. Mark 11 verse 13. Ukuqalekiswa komkhiwane usho kanjani? Verse 13. Verse 13 or verse 19? Verse 19. Oh, futhi akusido. Isihloko leso. Manje ngicabanga nami ukuthi singenaphi ke kuloko. Singaphezulu ukuhlanzwa kwethempeli. Verse 19. Ungqala ku-18. Abapristi abakhulu nababhali bekuzwa lokho bazidla ukuthi bangabhubhisa kanjani. Bangambhubhisa kanjani ngokuba babemesaba lokho isiqubu sonke samangala ngokufundisa kwakhe. 19 Njalo ngokuhla baphuma emsini kusasa badlula babona umkhiwane ubunile kusukela ezimpandeni. Qalekiswa komkhiwane. Umkhiwane akuseleke sihloko sicela ngokuqalekisa la. Ngithi asikho kwisihloko sokuqalekisa la. Sokuhlanzwa ithempeli wosana ngaphezulu sijabulela ukufika kaJesu la. 19 u20 uthi ngakusasa bedlula babona umkhiwane. Yeah, siku 20 siphela ku 19. Itopic enye le. Ngiyahlule ukukhanya. Abapristi abakhulu nababhali bezwa lokho bazidla ukuthi bangambhubhisa kanjani. Ngaso sonke isikhathi uJesu Kristu mayeshumayela lapha ehamba khona. Abapristi nabafarisi nababhali bebehlala belandela befuna ukumuzwa ukuthi uthini, befuna ukumthola lapha abangambamba khona ukuthi u-wrong ngalo. Exactly. Kodwa kutholakala ukuthi nje abukho u-wrong abakutholayo. Nanokuthi lana uyabona kusesiqhubini sabantu uma bemuzwa ekhuluma ngale ndlela akhuluma ngayo
basola ukuthi bazambamba kanjani ngoba isiqubu sizabasukela bonke sibavukele. Exactly. Njalo ngokuhla baphuma emzini, angazi kwaphuma kubani ukuthi kwaphuma uJesu, kwaphuma abantu baye kuyolalela yena moya khuluma, ngoba wayeUNkulunkulu uqobo futhi nesikhathi sakhe sokuthi abanjwe sasingakafiki, futhi aqhubeke efundisa, aqhubeke eshumayela, aqhubeke esindisa abantu. Bona bebengakuthandi lo ngoba lezo zimangaliso bebengenazo ukuzenza, futhi uyabona ukuthi noma kade bezenza bebezofuna imali ebantwini ngokuthi benze lezi zinto lezi, baphulukise abantu, benze konke lokhu, bebezofuna imali. Manje lo uphulukisa ngobhusente, ayikho into abayikhiphayo, uyakhuluma nje abantu bayaphenduka. Yingakho bebefuna ngaso sonke isikhathi beqamuleka ukuthi bambulale. uPetro ekhumbula wathi kuye, Rabi, bheka umkhiwane okuqalekisile ukuthi asengasigcine lapha ku-19 ngoba lelo kuzana le njengalo leculo liyasimema lithi hosana ngaphezulu, ngiyavuma ngezwi kuJesu kaDavida oza ngenxa yami, hosana wangisiza ekuhluphekeni, uyeza akalizwa umsindisi wami. Ubizwa ngoJesu kaDavida ngoba uNkulunkulu washo wabusisa uDavida ukuthi isihlalo sobukhosi ngeke sisuke emzini wakhe. Shuthi naye uJesu uvela ngaphansi kwalendlu le yakaDavida. And isiqubu siyamjabulela ngoba usisiza ngezinto eziningi, ingakho simcelebrate ngoba la iculo lokudumisa nje uJesu, abantu behlabelela uhosana hosana kuliphezulu ebukhoneni bukaJesu noma ekufikeni kukaJesu. Kusho ukuthi kufika kwakhe kubanikeza ithemba, kubaduduza ezinsizini, kuba isikhathi sokujabula. Kusho ukuthi sicishe mhlawumbe sifuze isikhathi sokujabula kwangempela esizayo, lesi sisilindele sokubuya kukaJesu, lapho izinhlupheko zethu zonke ziyakuphela khona. Lapho abaFarisi bezonqotshwa khona, njengoba sibona lapho ufunda khona abaFarisi bahlala betripha umuntu befuna iphutha. Lokho kuphuma ezinhlizweni zabo ezinomona, ukuthi imvamisa abantu ma bekubona ongcono kunabo bafuna into embi abangakusola ngayo. So abaFarisi banaleyo character, kusho ukuthi uyibeka kahle nokuthi kube bebewenza lama-miracle bebezobhatalisa abantu. All in all, abantu bezojabulela uJesu kanje, kusho ukuthi ibandla, ngoba yile ibandla lalikhona ngaleso sikhathi, ithempeli lelo labaFarisi, aboCaiphas, lalingabasizi ngalutho olutheni abantu. Babeya nje benikela lokho abakunikelayo, kodwa cishe nje iy'mpilo zabo bezingenamehluko, abagulayo bayagula, ngathini abakhubazekile bakhubazeke khona lapho, balela abanye abakhona ukungena emanzini mawezanyazanyiswa, baneminyaka begula, kodwa bayaya ngithi kuphi ebukhoneni babantu abazenza ama-representative kaNkulunkulu, labaFarisi nabaSadusi abasizi ngalutho. So makuzoqhamuka uJesu waphilisa abantu, wakhulula abantu ade baloku bahlala ethempelini bengaprogresi. Leyo nto leyo iletha inhlokomo ukujabula kakhulu ukuthi isifikile isolution ekade ingekho before. So ingakho bemjabulela uJesu, kodwa-ke bona laba bamjabulelayo the following day bayizitha zakhe, ngendlela abantu be-crowd bengafanelanga bathathele bathini ekhanda ngakhona, because bakushiya manje.
bajabuliswe nawe uzokubona ukuthi hayi lo muntu ngiyaziwa ngidumile. Ukuthi ungafika into bakuphethe bakushiye usole nokuthi nje ubani mawukhomba ukuthi nawe wokhona la abhekele akasakwazi. Bakunjalo ngaleso sikhathi leso. Umsesiqedile ngifuna uqala lapha kulelo kuzana ukuhlanzwa kwethempeli. Ngangikhululiwe nguwe ekuboshweni Ngangikhululiwe itheni hosana ngaphezulu ngiyavuma ngezwi ngangikhululiwe nguwe ngangikhululwe nguwe ekuboshweni kwami seziqatshulwe nguwe izibopho zami. Uyayibona? Okay, yenzeke phela. Ngikhululwe nguwe ekuboshweni kwami seziqatshulwe nguwe izibopho zami ezangidelisayo ngalahla impilo yami sengiduduzekile ekukhaleni kwami.